Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Sizulu, namhlanje masiqhubekeni senze iphepha lesithathu. Mhlawumbe singathi namhlanje sizozama ukudidiyela. Ngiyazi ukuthi abalingani bayazi ukuthi ngikhuluma ngani. Lana bengithanda ukuthi kulokho uMazuma azokwenza, mina ngithasisele ngendaba echazayo. Siyazi-ke sonke uma ngabe sifundisa izimiso zokusetshenziswa kolimi, sisusela esimeni, asifundisi nje. Ngeke nje saqhamuka ngathi eklasini, hayi namhlanje senza ucezu lwenkulumo okuthiwa isichasiso. Kufanele kube nesiqeshana esizoba namagama ayisichasiso bese ngifundisa ngesusela lapho. Isichasiso yigama elenza umsebenzi wokuchaza, lichaza usobizo. Siyazi-ke sonke uma ngabe sikhuluma ngosobizo sikhuluma ngebizo nesabizwana. Uma senza isibonelo singathi yena uNonhlanhla muhle. Igama elithi yena isabizwana, igama elithi uNonhlanhla yibizo, igama elithi muhle liyisichasiso, lichaza uNonhlanhla. uNonhlanhla ungusobizo. Zine izinhlobo zesichasiso: isiphawulo, isibaluli, inani nongumnini. Singawuchaza kanjani umehluko phakathi kwalezi zinhlobo zesichasiso? Ngokucabanga kwami, inkinga noma ubulukhuni bulapho. Bahlobo bami, ngiyathemba nizobafundisa iziqu zesiphawulo, iziqu zesibaluli, zenani neziqu zongumnini. Isiphawulo sichaza ukuthi into injani uma uyibheke ngamehlo. Ukuze abafundi basizwisise kahle, ake sibanikezeni iziqu zesiphawulo zonke bese sithi abahambe bayokwakha imisho echaza okuthile, ukuthi kunjani uma ukubheke ngamehlo. Isibonelo, igama elingusobizo engizolisebenzisa yileli elithi uthokozile. Ngizosebenzisa leli gama neziqu zesiphawulo ezahlukahlukene. Uthokozile omuhle, uthokozile omubi, uthokozile omkhulu, uthokozile omncane, uthokozile omude, uthokozile omfushane, uthokozile omusha, uthokozile omdala. Sazi sonke ukuthi bekufanele sisebenzise namanye amagama noma nezinye izingcezu zenkulumo. Mhlambe besingathi uthokozile omdala uyatotoba, kodwa-ke phela manje besifuna ukukhombisa ikakhulukazi iziqu zesiphawulo. Besifuna ukukhombisa ukuthi isiphawulo sichaza usobizo. Besifuna ukukhombisa ukuthi isiphawulo siveza ukuthi into injani noma umuntu unjani uma umbheke ngamehlo. Uthatha ucezwana olulandelayo olubizwa ngokuthi ongumnini. Lolu cezwana luchaza izinto eziyisithupha. Ukuqala yileyo esijwayele kakhulu echaza ukuthi into ekabani. Isibonelo, idolo lami libuhlungu. Igama elingumnini lapho, igama elithi lami. Isibonelo sesibili,
uyalithanda ihhovisi lakhe, igama elikhomba ukuthi into ekabani ileli elithi lakhe. Kwesibili, ongumnini uchaza ukuthi into yakhiwe ngani. Isibonelo, isikhwama sesikhumba, itafula lensimbi. Okwesithathu, ongumnini ukhombisa ubulili bento ukuthi leyo nto okukhulunywa ngayo ibulili buni. Ingane yentombazana. Okwesine, ongumnini uchaza ukulandelana kwezinto. Isibonelo, uNhlolanja inyanga yesibili onyakeni. Okwesihlanu, ongumnini uchaza ukuthi into isetshenziselwani noma ichaza ukuthi into isetshenziswa ngesikhathi esithile. Uma uthi nje izicathulo zebhola, kuchaza ukuthi lezi zicathulo angeke azisebenzise noma ngasiphi isikhathi, uzisebenzisa kuphela uma eya emdlalweni webhola. Okwesithupha, ongumnini usebenza ukuchaza ukuthi into isebenza ngani. Isibonelo, isitimela sogesi. Kusho ukuthi phela lesi sitimela asizukwazi ukusebenza uma ugesi ungekho. Esinye isibonelo, isibani sikaphalafini. Asindluleni-ke sithathe olunye ucezwana lwenkulumo. Ucezwana lwesichasiso olulandelayo yinani. Inani lichaza ukuthi lokho okukhulunywa ngakho yikona kuphi noma lowo muntu okukhulunywa ngaye uyena muphi. Isibonelo, muntu muni otholakale eshonile izolo. Ucezwana lokugcina yisibaluli. Isibaluli sichaza ukuthi into injani noma umuntu unjani uma enza okuthile. Isibonelo, umhloli oqotho ufika ngesikhathi emsebenzini. Izingane ezifundayo ziyaphasa. Umuntu oyinyoka ungemethembe. Besicela kubalingani ukuthi benze isiqiniseko sokuthi abafundi manje bayalwazi locezu lwenkulumo olubizwa ngokuthi isichasiso, ukuze bakwazi ukubhala indaba echazayo. Ngoba indaba echazayo, yebo, iyindaba elula, kodwa-ke manje idinga ukuthi ubhale uchaze, ungaxoxi indaba njengendaba elandayo. Noma isihloko ake sibekise mhlambe singathi umshado kadadewethu, kodwa uma usuzothi udadewethu uSibongile washada ngomgqibelo wenyanga edlule, uyaxoxa uma wenze njalo. Uma ungaxoxi-ke ungayingenisa kanjani kubonakale ukuthi uyachaza. Ake sithathe isihloko, umshado kadadewethu. uSibongile ongudadewethu iyingane yokuqala yentombazana kubazali bethu. uSibongile yinkosazana kababa enhle, emnene, emfushane, ekhanyayo ngebala. Ubaba wethu wethembisa kaningi ukuthi uyokwenza usuku lukaSibongile lomshado lube luhle, lube yingqayizivele. Ubaba wethu uthembekile, yingakho ahlaba izinkomo ezinkulu ezimbili ezimpevu
eziyizinsengwakazi ngosuku lukaSibongile lomshado. Ngenisweni sethu masidwebeleke amagama ayisichasiso achazayo. Igama elithi yokuqala, nelithi yentombazana, nelithi bethu, negama elithi kababa, enhle, emnene, emfushane, khanyayo. Nawa amanye amagama futhi: wethu, kaningi, lukaSibongile, lomshado, luhle, uthembekile, ezinkulu, ezimbili, ezimpevu, eziyizinsengwakazi. Siyabonga bahlobo bami, nakhu ebesiniphathele kona namuhla. Siyethemba nizohlomula. Abafundi-ke mabaqhubeke-ke phela, baqhubeke nayo indaba noma ubanikeze esinye isihloko ukuze ukwazi ukubona ukuthi bayayilandela yini lento ebesikhuluma ngayo. Nisale kahle.